Sanibonani bafowethu ntambama. Njani niyaphila? Sithembe niyaphila mfowami Mkhonzweni bingelelayo. Kuyi Friday 8 May 2026. Usuku lomlando owenzekile eSouth Africa. Ngiyanamukela nonke ikakhulukazi ama-new subscribers la ku-YouTube nama-new followers ku-TikTok. Ngamukela nonke nje umuntu osupporta le channel ngendlela asupporta ngayo, ngaba ukucomment, ngaba ukushare ama-video wami, ngaba ukwa-viewer nje. Ngiyabonga kakhulu guys. Ngicela niqhubeke nisubscribe ikakhulukazi. Niphinde follow the channel. Thank you so much. Bekusuku olukhulu namhla eSouth Africa. Bekusuku olukhulu eSouth Africa. Usuku lwe-judgment ye-Constitutional Court. Sekungumlando-ke ukuthi inkantolo yomthethosisekelo okuyinkantolo yokugcina eshaya u-5 mangayibeka kanjalo. Iyona eshaya u-5 kuzo zonke izinkantolo ekhipha inqumo zokugcina eSouth Africa. Ikubeke kwacaca-ke ngendaba ephalaphala ukuthi iPhalamende lase-South Africa laba nephutha elikhulu ngokuthi lingayithathi serious indaba yephalaphala ekuvotweni kokuthi uPresident Ramaphosa a-account noma aphendule nephalaphala. Uzokhumbula ukuthi kwaba naleya panel ka-Section 89 yayiholwa ubaba uformer Chief Justice uNgcobo, uSandile Ngcobo, eyayithi uPresident Ramaphosa unazo izinto okufanele aziphendule ngezinto ezenzeke phalaphala. Therefore kufanele ukuthi kube nepanel ikakhulukazi njoba nje ayekhethwe iPhalamende ukuthi alide leya panel. Kwakufanele ukuthi kube nepanel ke manje noma i-committee empeleni ekwakufanele ukuthi iqhubeke imphenye more uPresident Ramaphosa ifind out ukuthi yini ngempela eyenzeka ephalaphala kuze kutholakale imali ezingaka nje. So ke naye inkantolo yomthethosisekelo emva konyaka nezinyanga, can you imagine, bebahleli nje phezu kwalento le ethathe nje only 30 minutes ukuthi bayikhulume bayisho ukuthi yini okumele yenzeke. Kodwa into engiyinothile ke lapha ukuthi uChief Justice uMaya into ayenzile lapha, yes, ukukhulumile but into engiyinothile ukuthi uyabona ukuthi ne-Constitutional Court ngandlela thile iyazivikela ezintweni ezithile, ayifuni ukungena deep kulo daba lwephalaphala. Into nje yenzele i-Constitutional Court ivele yaqondana ngqo nePhalamende, yadila nje ngqo nePhalamende ngoRamaphosa ukuthi kwakufanele ukuthi kwenziwe kanjani endabeni yokumenza a-account noma aphendule ngezinto zasephalaphala. Kodwa ayifunanga ukuveza yona ngokuqondile ukuthi u-right or u-wrong uPresident Ramaphosa ngezinto azenze ephalaphala. So ke sisazolidingida nje side isikhathi lolu daba bafethu. Namhlanje kwakuyi-Friday nje iphume namhlanje i-judgment. Ngicabanga ukuthi in the next few days sizobe silosenza ama-video nje aqondene nayo le ndaba le. Sobe silokhu senza nje ama-video aqonde. Kakade i-MK Party njengamanje isivele ithatha isinyathelo sokuthi iqinisekise ukuthi luyaphuthunyiswa udaba lokuthi kube nekomiti manje ngokusheshsha ePhalamende ezobiza uPresident Ramaphosa athi azophendula. Before nje mhlambe ngiye kude bekufanele ngidlule la ekutheni ngibongele i-EFF ne-ATM okuyibona abebephusha kakhulu lolu daba lolu lwephalaphala since lwabakhona selokhu belilandelela kuze kufike la sikhona manje. Belizama beligwedla ngayo yonke indlela ukuthi size sifike la sikhona manje.
Siyayincoma kakhulu i-EFF ngomsebenzi wayo omuhle. Siyayincoma i-ATM ngomsebenzi wayo omuhle ukuthi baze bagcine benza uPresident Ramaphosa athole ilanga lakhe lokuthi aziphendulele. Kukhona ke mhlawumbe abanokuthi njengoba sekuphumela i-judgment sekufanele kuvele eParliament kuhlanganwe kuvotwe uPresident Ramaphosa akhishwe kube ne-impeachment and all that. No. Kusane process okumele yenzeke before kufikwe lapho. uPresident Ramaphosa kumele adlule entweni ecishe ifane nale eyenzeka manje kuMadlanga Commission. Fanele avele phambi kwekomiti. Fanele avele phambi kwekomiti yaseParliament. Into nje efana exactly nale beyenzekile. Ikomiti beyikhona eParliament ad hoc. Usazondlula entweni efana naleyo ke manje. Ahlonywe imibuzo ezofana nokuthi President Ramaphosa ake uchaze kabanzi ngale mali engake yatholakala endlini yakho ukuthi yayibuya phi ngempela. Uma uthi wawudayisa amabhafalo awuchaze ukuthi wawadayisela bani nini. Lo mustafa othi waweze eSouth Africa wazothenga amabhafalo wafika nini ngayiphi date. Buphi ubufakazi bokuthi wagcoba i-passport yakhe weze South Africa wazothenga amabhafalo wahamba nawo and all that. Funa kuvele konke lokho anikeze ubufakazi. Akugcini ke futhi lapho uzokhumbula ukuthi kulolu daba lwale mali eyatholakala ePhalaphala i-Reserve Bank noma ibhange ngodla ubaba lesisha Khanyago uphethe i-Reserve Bank wamvikela uPresident Ramaphosa kulolu daba. Wathola ukuthi ayikho i-wrong doing ekhona la, akukho ku-wrong. Yayibona kwafika ne-SARS, yafike ne-SARS enzani yathi nayo ayitholi lutho olu-wrong la. Kwafika no-public protector uGcaleka lo wangena emva kwa-advocate uBusisiwe Mkhwebane naye wangathola lutho olu-wrong. Umuntu ongiyena yena owathola ukuthi izinto azihambanga kahle ePhalaphala uformer public protector umama uBusisiwe Mkhwebane. So khumbula ukuthi enye yezinto ezenza uPresident Ramaphosa xoshe u-advocate Busisiwe Mkhwebane kube no-public protector ukuthi u-advocate Busisiwe Mkhwebane wayeloku elilandele njalo lo daba lwePhalaphala. Wayeloku emlandele njalo uPresident Ramaphosa ngezinto eziningi ezifana no-CR17 campaign. Wayemnamathele la waze wamxosha, wangagcina ngomxosha waze wamphuca even ipension yakhe. Sikhuluma nje umama uBusisiwe Mkhwebane akukho lutho azokuthola okuyipension ngokuthi waxoshwa kulesikhundla sokuba i-public protector exoshwa uPresident Ramaphosa. Bam-impeacha umama uMkhwebane. Konke lokho kuphushwa uPresident Ramaphosa ezama ukuzivikela ey'ntweni ezimbi azenzile uPresident Ramaphosa ngoba wayengafuni ukuloku elandelwa. Wabona ukuthi ngcono amxoshe umama uMkhwebane. Manje ke umama uMkhwebane kuyavela ke ukuthi zonke izinto abezikhuluma ngoRamaphosa ziyiqiniso. Yayibona? Kufanele aphendule kuzo uRamaphosa. Ethande engathandi. It's a must ukuthi aphendule. So ke siyabonga kakhulu i-EFF, siyabonga kakhulu i-ATM nenza umsebenzi omhle kakhulu. Asibonga nenkantolo yomthethosisekelo ukuthi ekugcineni nakuba sekuyisikhathi eside kodwa ekugcineni ikhiphile le judgment besiyilinde ngabovu. Sesibuka ke manje i-process umama uThoko Didiza lapha eParliament kuyofuna ukuthi asheshe ke manje a-apply konke okushiwo lapha yana i-Constitutional Court. Fanele ahlanganise ikomiti ngokushesha njengoba sengichazile ikomiti ezofana exactly ne-ad hoc committee lebe ikhona. President Ramaphosa abizwe ngokushesha azohlaliswa la abuzwe imibuzo exactly njengoba bekubuzwa bona laba abaphuma ku-ad hoc committee obaba uSenzo Mchunu obaba uSibiya General Sibiya nabanye naye kufanele azohlala. Yes ukwazile ukubalekela ukuthi avele kuMadlanga nakule ad hoc committee ephumile kodwa kule iqondane naye ngqo ufuna aphendule ngePhalaphala.
Sengiphetha nje ngifuna ukusho lokho. Lapha siyayincoma i-EFF ngomsebenzi wayo wokulandelela lolu daba. Siyayincoma i-ATM ngomsebenzi wayo wokulandelela lolu daba. Kodwa ngifuna ukuhlehla ngiye emuva ngiye kumvuso wenyamazana. Arthur Fraser, former intelligence boss and former correctional services minister, or I should say boss nakhona. Yeah. Sithi siyakubonga kakhulu ngoba uArthur Fraser uye waba umvuso wenyamazana. Kodwa ke mina ngikholelwa ukuthi ongiyena yena mvuso wenyamazana wangempela. Indoda emakhanda amabili. Baba uNxamalala. Baba uNxamalala. Engicabanga ukuthi uyazi naye lapha ekhona uRamaphosa ukuthi ubani ngempela owaba umvuso walenyamazana. Ubani ngempela ongiyena yena owaveza lezi zinto zasephalaphala. Yebo thina sazi ukuthi za exposewa noma zavezelwa izwe uArthur Fraser. Kodwa njengomfowabo wamkhonza ngisasho namanje, I strongly believe President Zuma is behind all this. And ngicabanga ukuthi izinto zakhe zisahamba ngolayini, zisahamba ngohlelo. Kodwa nje okwamanje ngithi ake sincome yona i-EFF ne-ATM ngoba yibona abenze sure ukuthi uPresident Ramaphosa ugcina alethiwe phambi kwama-authorities afanele azophendula imibuzo njengoba sezobizwa nje manje kuyi-committee yeParliament. Siyabonga kakhulu ke bafethu. Yiloko okwenzeka namhlanje. Sazowenza amavidiyo khululekani namhlanje nje jathi sisakha phezulu ukuthi sizoncoma abantu ababe nengxenye enkulu ekutheni lolu daba lihambe lize lifikela ngoba at the end of the day angeke iSouth Africa izilunge uma siphethwe abantu abangenalo iqiniso nabantu abakhohlakele nabantu abangathembekile. You cannot be a president of a country and expect ukuthi abantu abangaphansi kwakho benze izinto ngokwethembeka wena mqashi wabo ungathembekanga. Yilo nje ngifuna ukusho. So President Ramaphosa akayo account naye. Siyabonga bafethu, ake sizwe wena uyibuke kanjani indaba ye-judgment yanamhlanje. Njengoba iphumile i-judgment yePhalaphala. Uthini umbono wakho, uthini uvo lwakho? Kuningi sisazokusho la njengoba ngisho amavidiyo amaningi azolandela. Sihlaziye more lolu daba luya phambili. Ukuthi luthinta kanjani eSouth Africa. Ngiyabonga mfowethu Mkhonza lo. Thank you so much.